Vuma FM Adult Radio for the young at heart at 5 minutes before 6 o'clock. Kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje bamba sengiyavala. Incwadi ka-Ephesians chapter 6 verse 12 ngokuba asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama nawomoya nabantu ababi nemimoya emibi emkhathini. This is our verse of the day. Nakumyaleze ngicela ubambe as you are starting your day. Uthi mayibhala uthi asibambene nenyama negazi kodwa sibambene nemoya, sibambene nemibusi, silwa nemimoya. Asilwi nje nenyama, asilwi negazi kodwa silwa nemimoya nemibuso ekhona emkhathini. Namhlanje kuseni ngicela ukunikeza lesi sikhali sokuthi zonke izimpi ozilwayo empilweni yakho ungalenzi iphutha lokuthi uzilwe physically kanti awuzilwanga spiritually, ngoba zonke izimpi ozibona sezimanifesta in the physical ayiveli la in the physical but they come from the spiritual world. Ngakho mawuzilwa zilwe kwelika moya uyokwenza iphutha lokuthi ulwisa abantu ababonakalayo uzukube nabantu ongabakhulumisi, kanti impi ayisuki la in the physical kodwa impi isuka in the spiritual. Ngakho makunabantu ongasabakhulumisi ngoba benezimpi ezithile olwa nabo, wenza iphutha mawukuthi ulwa nabo physical kanti awulwanga nabo spiritual. Kodwa zonke izimpi nazo zonke izimo ozibona zimanifesta empilweni yakho manje ungazilwi physical but iya kuma roots azo uyolwa nazo eimpandeni zazo, impande zazo zikwelika moya. Ngakho mawulokhu uqeda impi uyilwa la kwezweni elibonakalayo uyophinda ivuke ngoba impande zayo akakayisiphuli. Kodwa zonke izimpi esilwa nazo ezikamoya ziliwa in the spiritual realm. Ingakho kubalekile ukuthi every time when you wake up every day you need to fight nezo zonke izinto ezingazama ukuphazamisa your destiny nabantwana bakho nemndeni wakho, uzidestroye, uzahlule, uzinqobe kwelika moya. Kunabanye abantu abalwa izimpi njengamanje ezinye kwakufanele zihlulwe abazali babo kodwa bangayinqoba ngoba babezilwa nje physical bezama ukuyiqeda ezweni elibonakalayo kanti aziqali lapho, ziqala in the spiritual realm. Ingakho kubalekile even when you pray ukhuluma izinto uthi in the spirit I break ama yokes, I break nama chains angangibamba kwelika moya, ngoba that where things start. Izinto aziqali nje la kodwa ziqala in the spiritual realm. Kubalulekile ukuthi mawulwa you engage yourself in warfare so that wonke ama-chains ubona izinto zibambeka manje ezweni elibonakalayo ingoba khona lapho ey'bambeke khona. Angazi namhlanje mapha ama-areas empilo yakho ubona sengathi kunama-hardships, angazi mapha ama-areas empilo yakho ubona ngathi akunyakazeki. Bengathi mina musu ukufocusa kakhulu in the physical, uzuzonde omakhelwane uthi bayakuthakatha, uzondo babona physical kanti inkinga enkulu iku-spiritual. Uzuzonda abantu abathi uthi bangivalela amathuba bakusibo labo babonayo kodwa khona omunye behind bona in the spiritual. Ngakho kumele utravel in the spirit and fight the battles in the spirit uyoyinqoba khona ngoba ama-roots akusiwo lawo wabonayo kodwa ilawa angabonakali. Kodwa kasibambene nenyama negazi kodwa sibambene nemimoya. Izimpi zethu zikwelika moya, izimpi zethu azibonakali ngamehlo. Mawuthandaza yilwa nazo kwelika moya uyinqobe. Once wayinqoba ezweni lika moya asekuphelele la kwezweni elibonakalayo. Asibambene nenyama negazi, sibambene nemimoya. Ngakho yeke ukuzondela abantu abazondayo abazezi kunezinto ezibasebenzisayo, hambolwa nabo kwelika moya. Yeke ukuba nabantu ongabakhulumisa kusibona but kunezimpi ezikhona kwelika moya. Yeke ukuba nabantu ongangenelani nabo ngoba kusibo labo babonayo kodwa inkinga enkulu kwelika moya. Yila kumele uye khona uyonqoba khona ngoba wanqoba khona uzonqoba kuyona yonke indawo. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.